Sanibonani, lana ngizonikhombisa iphethini ye-quarter circle lisketi. So uzothatha u-6.28 udivayide ngo-4. Angithi uyabona ukuthi ngithola 1.57. So uzothatha-ke i-waist measurement uyidivayide ngale answer oyitholile eku-1.57, u-add phela i-sewing allowance ngaphambi kokuthi udivayide ngo-1.57. So la indwangu nje uyibeka flat, yileso nje leso osibonayo esithombeni, iphethini esiyenzayo. So ungayenza kanjena nje endwangweni. Yiso nje lesi esiyi-A-line isiketi lesi. Uma kuwukuthi hlambe ufuna ukuthiwa isiketi esiyi-A-line, ungayenza kanjena-ke uyisikele isiketi se-A-line, noma hlambe lesi sesikole noma esesesontweni. Iyo le i-A-line le kuthiwa i-quarter circle. Usika kanje. So lo ethe ngiwutholile ngesikhathi ngiyeza-ke ama-measurement, iwo lo engiwumakayo. Mase ngizomaka phela ubude besiketi. So nje ubeka nje indwangu flat base nje uyakala, awuyigoqi indwangu uma useyala isiketi lesi. Yes nje njengoba usibona nje esithombeni siba nje, angithi uyabo usuzo-add-a-ke laphana. Shuthi la mokala lawa mugqa fanele uthole nje vele i-waist measurement oyisebenzisayo, ne-sewing allowance uma kuwukuthi uyi-add-ile kuloya layini loyana. Angithi uyabona nami ngithola wona u-13 lo okade ngiwusebenzisa. Usuzo-add-a-ke lapha i-sewing allowance ojwayele ukuyisebenzisa-ke, mase uyasika-ke iphethini yakho, ufake uzipha, usike ne-waistband, ufake uzipha emuva. Yiso-ke nje lesi siketi kuthiwa i-quarter circle or u-90 degrees circle skirt. Umuthi njengoba usibona nje esithombeni sibanjeyana mase usithungile. Yiso sona lesi, yiso sona lesi. Angithi uyasibona? Yiso lesi. Ngithi zihlukahlukene, angithi uyasibona? Ya, ngiyabonga.